Wengane zakwethu, kulo Disemba uzayo, asike nje siliphumuze leli saladi lamazambane elihamba nomayonnaise. Ngiyathemba ukuthi sizwene. Sike nje senze into ehlukile, into emnandi, into ozothi moyiphakela abantu bathi, "Wow, this is amazing. This is delicious." Into nje engathi ngalamazambane crispy alula kabi ukwenza. Ilesiphi ke mfethu uzoyithola kule ncwadi yami entsha ethi C4 The Cooking Husband Volume 2. Ifawunayo kophoqa ukuthi ukubaleke ngokusheshsha nje uyoyithenga ezitolo. Okanye ucela umuntu wakho akuthengele yona. Ngiyathemba ke ukuthi sizwene. Enjoy.